uNkulunkulu akakusisese ngala udaba kamshado kamaphupho kama upastor nini sicela ukuba subscribe kusibeka le kufanele kongasebenzisa ukujoyina i-channel umlandeli ngombulo eqabela i-channel. You can also contribute your call account ongasebenzisa direct uma ufuna ukunikela noma sikunikela inamba yami khona amaphupho amaningi ukuthi ngangicela imali lide nje phela ama details amaningi ungalibhala lapha yabathi ngicela ukufona please usipho umlete msawubona pastor wethu ngethemba yaphila mina ke mphuphe isithwathwa ngazi ukuthi ngabe futhi yake singakusho ngesithwathwa. Number 1 uma isithwathwa singathatha njengopawulo olungabika la indlala noma ukubhedeza kwesimo noma ukubhedeza kwesivuno ikakhulukazi kubantu abalimi. Amaphupho 78:7 wachitha imivini yabo ngamatshe esithotho nemisikamori yabo ngesithwathwa. Ukuphupha isithwathwa kuwupawulo futhi kakhuluma ubona isithwathwa olingasho kumele uqaphele ngase mbukane zinzima yilimo nevini enkulu esikhathini esizayisithi Genesis 31:4 ukuthi lesi bakuyisimo sami mina ngadliwa ukoma nesithwathwa ebusuku thobami babaleke emehlweni ami. Number 3 umuntu wafuthi isithwathwa sithatha ngophondo kakhulu uma ubona isithwathwa olingasho nje mhlawumbe izindezelo esuke izofika ngabantu bababi abazamlimaza noma ukuphazamisa impilo nokubuyela phambili. Number 4 futhi ukuphupha isithwathwa kuwupawulo kakhulu uma uhamba phezulu isithwathwa ngisho nje ibhadi mashini ithiyo ngisho isikhathi sinzima sisayo. Number 5 ukuphupha isithwathwa sithatha njengopawulo uma isithwathwa sesincibilika kusho ukushabalala kwenkinga noma ukuba ngcono kwesimo sempilo noma ukuthi abantu abakucindezelayo sebezoqala ukushintsha bebe ngcono futhi bekwenzele umusa. Amahubo 147:16 uyanika iqhwa njengoboya uyahlakaza isithwathwa lobudoda. Sabonga kakhulu ukubala ivideo ukusubscribe nokulike ivideo nokuba yilunga ukusebenzisa le link lapha ngezansi nokuphinde ukusebenzisa le account number. Ngiyabulaza to show some appreciation. So